Thando la namhlanje luyingozi kakhulu ngoba abantu bangena kulona ngenhloso yokuphuma kulona. Uthando la namhlanje abantu bathandanela ukuhlukana, abantu bahlanganela ukuhlukana. Sicelo usho ukuthina abantu mawuthi bahlanganela ukuhlukana bathandanela ukuhlukana. Abantu bathi bengena othandweni engqondweni yabo isikuyikhona iplan yokuthi masihlukana okusho ukuthi abantu abathembene. Seluyingozi ke mawuzongena kulona usunama doubts usuplana nokuthi mangenzeka liphela uzosizakala kanjani mawuphuma or usuplana exit while you are entering luyingozi. Okay wena okanjalo noma ugcwele leyo mqondo noma okuleyo mindset yokuthi uthanda likusebenzele ngalutho nowadays because you know afathi sibadala manje uyazi ukuthi mhlambe kuze kusho abantu abanama sex partners uthi kungcono ubele ne sex partner kunokuthi uspend 5 years nomuntu othi isithandwa sakho kanti uzokhala mhlazane kuphela lobo budlelwane ngezinto ezizokulahlekela yena angena kwi relationship engenazo kodwa waphuma ene ngixoxa istory sika Pep Guardiola lo coach webhola uthi unkosikazi wakhe he's a good man, he's a supportive man, yonke into right, inkinga kanasi isikhathi somndeni. Uthi yena fanele ngize ngifly ngeEngland from Spain ngeEngland ngiyofuna isex ngiyacabanga uma ekhuluma ngokuthi ngiyofuna ama-needs ngiyofuna isex kumyeni wami ngoba indoda yami ihlezi ibhizi ayinaso isikhathi focus kumsebenzi so ufile i-divorce. So mengithola unkosikazi kaPep unama businesses but still unkosikazi kaPep ufuna half of the hard work uPep aseyisebenzele but now uyakufuna akusebenzelayo kodwa udivorcela ukuthi isikhathi akanaso but uyabona lesi sikhathi angenaso ukuthi usebenzela ukuthi nibe right nezingane but wena ufuna ukuhlukana kodwa menihlukana lokhu akuhlalele eEngland kona uyadinga ayenzi isense kimi but ngikho kwispace sokushada angiunderstand kakhulu umshado ngoba ngishadanga but engifuna ukusho ukuthi ngcono ungangeni mawungena neplan yokuphuma ungangeni esikakhulu nina nezingane enizala ngaphandle and uyabona ukuthi mawungena kulobudlelwane fanele ucompromise ukushiya ingane yakho oyizala ngaphandle ibe uyishiye uyikhiphe kuma plans okuye emshadweni wakho if kuzoba njalo before ungene ngcono uzama uhlela impilo yakho akungena othandweni sewuyihlelela impilo yakho nawe osaba ukushada nomuntu ongenalutho and uyazi ukuthi ngase kuphele lobudlelwane uma ephuma kulomshado uzophuma ephethe okuningi wena usala ungenalutho ungangeni fix into zakho noma mtshene ningakashada ukuthi ucela ukushada out of community of property ushade lo mshado othi engingene nakho kuzoba okwami esikuthole sesiphakathi kuzoba okwethu at least ngoba manje lento yokuthatha izinqumo nibhayiza nijahe niphushwa imizwa uthe uphakathi sewubona ukuthi lo mkhumbu ngathi uyazika suyaqala manje usuplana ukumbulala nokumbulala ukuze ama benefits angawatholi na uthando namhlanje luyiscam abantu basebenzisa imali ufuna uthando abanemali abanalo uthando basebenzisa yona ufuna uthando abanothando basebenzisa uthando bakufuna imali banalo uthando kodwa imali abanayo so aqamba amanga umuntu ethi ngiyakuthanda kanti ufuna imali omunye asebenzisa imali ngoba efuna uthando ngoba usaround abantu abayifake kunzima bengizothi mina ake sibe kancane kulento yokujaha uthando ake sibe kancane ukujaha kube ngazi manje wena une pressure ukuthi abantu bafuna ukubona usemshadweni uzungena emshadweni nabantu aba wrong okay mhlawumbe kuyenza ungena emshadweni nomuntu right ungena emshadweni ngeenhloso ezi wrong nomuntu right so inzima lento ukuthi ungena emshadweni noma ungena ebudlelwaneni usune plan yokuphuma uthi ungena nje uyaplan ukuthi mengiphuma ngizophuma kanjani futhi lolo thando luyiscam lolo thando lolo awufocus kuwena wena uzamile ungena othandweni wabhakazeka walimali njika wami uzamile ungena othandweni walahlekelwa izinto eziningi kodwa namanje usabhayiziswa imizwa ingqondo ayihluzi ingakho inhliziyo mayithanda kakhulu uma uyilandela inhliziyo kodwa wenze sure ukuthi nengqondo ikhona lapho ngoba mawuhambe ulandela inhliziyo ingqondo uyishiya ngemuva uzosakazeka ingakho ngeke uyiwine izimpi zengqondo usebenzisa inhliziyo ingakho mawuzongena ngezimpi zenhliziyo nengqondo engathi ngaphelezela inhliziyo ngoba inhliziyo iwumkhohlisi lize lisho neBhayibheli inhliziyo iwumkhohlisi azothi oculayo kahle athi oculayo ene yiyo lenhliziyo engonisayo mayibulawe noma ibhujiswe ngoba inhliziyo iwumkhohlisi. So ngiyacela ukuthi every time when the matters of your heart are taking place, please make sure you invite your mind because uzosakazeka. Thando namhlanje luyingozi kakhulu, iscam kakhulu.
hayi lonke. Bakhona abantu abagenuine, bakhona abantu abanothando olu-right. Inkinga laba abathanda kakhulu nabanothando olu-genuine bahlangana negilamkhuba ezama scammers ezisebenzisa uthando ukuzoskema abantu. God bless you.